Saphinde sahlangana futhi kuyona i-Lead Radio, the home of good music and fresh content. Thina-ke siyatholakala nje ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthi uthi Lead Radio ZA ku-Facebook nakuyena u-TikTok. Siyajabula-ke namhlanje ukuthi siphinde sihlangane. Namhlanje size-ke ukuzokhuluma ngesihloko abantu abaningi abane-interest kusona ukuthi ngabe kwenzakalani. Kodwa-ke ngenxa yokuthi angisiyo mina i-expert uma ukhuluma ngezempilo, so ngibe sengiyacela laphaya emadadeni hospital uNhlaka Mahlangu ukuthi angisize-ke angitholele udokotela ongangisiza ukuthi ayi-break-e down kahle le topic. Wayese-ke engibuyela naye-ke udokotela. Uyaphila kodwa dokotela? Siyaphila njani? Hayi, siyancenga siyancenga. Mhlawumbe ngicela ukuthi uqale ngokuthi uzethule nje kubalaleli abaphinde babe ababukeli futhi. Mina ngu-Dr. Akhona Nkosi, omunye wodokotela abakhona lapha kwi-Department of Surgery khona la emadadeni esibhedlela. Hhayi, siyajabula ukukwazi Dokotela Nkosi. UDokotela Nkosi mhlawumbe angaqala ngokuthi asichazele ukuthi umsebenzi wakhe mhlawumbe ume kanjani, yini ayenzayo beyikhuluma nge-surgery ngoba igama elijwayelekile ukuthi i-surgery. Wala mhlawumbe ungasibreakela down ukuthi kwenziwani? Okay, mina kushuthi-ke ngudokotela lo ohlinzayo abantu. Uma unenkinga nje edinga ukuthi uye e-theatre, imina-ke ozongifica lapho. Imina engizobe ngiku-prepare ukuthi uye e-theatre, imina futhi ozokwenza leyo decision yokuthi okay, sidinga ukuthi sikuyise e-theatre manje. Bese uma usufika-ke depende ngokuthi unani bese senza leyo operation leyo ozobe uyidinga ngaleso sikhathi. So kahle kahle wena uthatha iy'nqumo ukuthi ubani onenze ngawuhlinzayo. Right, kunesifo la esike sabona emavikini adlule kukhulunywa ngaso ekuthiwa i-gangrene. Mhlawumbe angisho-ke kahle mina usuke ngi-correct, kodwa nje kwabonakala isithombe abantu abaningi ababekhala. So mhlawumbe if ungasichazela le sifo ukuthi mhlawumbe siyini kahle kahle-ke le sifo lesi ngokwenu ka-medicine masichaze. Okay, usho kahle uma uthi i-gangrene. I-gangrene-ke kuyisifo where it's dying of soft tissue emzimbeni. So i-soft tissue ekhona especially emlenzeni okanye la ezandleni yenze ukuthi-ke uthole ukuthi iyafa leyo ndawo leyo. Ekufeni kwayo-ke ugcina usubonakala ukuthi mhlawumbe unesilonda okanye unyawo selumnyama, into ey'fana nalezo. But nje kusuke kuyisifo la i-soft tissue yakho or iskini, imaseli nemisipha yakho ibonakale ifa for or due to ama-causes afana nokuthi mhlawumbe kunomthambo wegazi osaplaya igazi lapha emlenzeni okanye la ezandleni. Uma lowo mthambo lo wegazi usublockekile okanye u-narrowed, umncane, okusho ukuthi igazi alisahambi lifike kuphi lapho ekumele lifike khona, okusho ukuthi kunendawo lapho engasalitholi igazi. Ngoba siyazi ukuthi ukuze umzimba okanye noma isilonda thizeni ukuze siphole sidinga ukuthi kube khona igazi. So igazi uma lingasafiki kuleyo ndawo kusho ukuthi i-oxygen ayisafiki lapho, ama-nutrients awasafiki kuleyo ndawo, okusho ukuthi-ke sekuwukufa kwayo leyo ndawo leyo esuke i-target-we leyo vessel ekumele ifike khona. So abantu bathi uma bebona lola nyawo bathi eyi, lola nyawo ngathi lo muntu ofile. Kusho ukuthi baqinisile unyawo lona selifile lona unyawo. Yes. Ayisekho i-oxygen engenayo, imizwa kahle kahle ayisasebenzi. Okunye kodwa okuvelayo la ku-Google ukuthi eyi le sifo sihlukaniseke kaningi, mhlawumpe kuney'nhlobo ey'ningi. Ngabe zihlukana kanjani iy'nhlobo? Okay, siney'nhlobo ey'ntathu. Number one, the most common, uzothola i-wet gangrene. Sine-wet gangrene, sine-dry gangrene, bese siba ne-gas gangrene. So-ke ngisichaze ngokuhlukana. I-wet gangrene kusuke kwenzekile ukuthi-ke kube khona i-infection lapho onyaweni, mhlampe ozwaneni lapho kube khona i-infection ekhozwe i-bacteria. Le bacteria le egcina isidala ukuthi okanye esibulala yonke leyo nyama ekhona kuleyo ndawo, okanye ikhiphe ama-toxins azobulala yonke leyo ndawo elapho. Yini manje ama-toxin? Ama-toxins, okay. Ama-toxins o-poison, o-poison nje abazokhishwa yile bacteria le egcine sebulala-ke lapho mhlawumbe umono wakho usuyaqala ngoba okay senile ndawo isifile,
siyaqala siyashintsha-ke. I-wet gangrene ubona ngani? Ubona ngokuthi kuzovuvukala, kube bomvu, kube buhlungu, kube nesilonda esimfimfa amanzi okanye kuphume negazi, ubone kuba nama-blisters Futhi ezweni. kusasitapamnwana lokho Sort okuchazayo, lokho of, okuchazayo yes. ingane yasesitapamnwana. Yes, nakhona ungaqala ube naso kanti sekuqala kwayo i-gangrene, yabona. Masingasapholi leso silonda siqhubeke sekuwukuthi-ke kudiphenda ukuthi iyiphi i-bacteria efikile. Bese siba ne-dry gangrene. I-dry gangrene mostly ingoba umthambo wegazi uvalekile. Shuthi there's no blood supply efika laphaya. Lowo mlenze lowo uzowubona ngokuthi wome. Angeke uvuvukale-ke wona, uzovele unciphe, wome, ube mnyama. Mhlawumbe uzoqala ngokuthi ube bomvu, ube greenish, okwenye uzoba nje black and ungezwa lutho-ke lapho noma umuntu ekuthinta ungezwa lutho. Ebese-ke unumber 3 sine-gas gangrene. Ne-gas gangrene-ke nayo usually isuke idalwe i-certain bacteria enobungozi kakhulu ngoba yona-ke into eyenzayo ukuthi ifike i-produce labo poison laba ebese kubonakala ngazathi kuba nomoya ngaphansi kwesikhumba nje gcwala umoya. That's why kuthiwa yini i-gas gangrene, gcwala umoya. Uthi uma uthinta uthi hlofo hlofo hlofo, kube nesilonda nakhona kube nama-blister, that is Manje lapha emlenzeni-ke ngithi thina sabantu abamnyama thina. Manje mawuchaza ngicabanga umeqo. Sometimes singathi thina hhayi nginomeqo ngesinye isikhathi ngenxa yokungabi nalo ulwazi mangizwa ubala le mpawu oyibalayo. Kulungile, kodwa iyiphi mhlawumpe e-common kakhulu njenganodokotela enijwayele ukubhekana nalo uhlobo lale sifo? esijwayele ukubhekana nayo kakhulu i-wet gangrene. Mainly because most of ama-patient wethu anoshukela. Okuyiyona most of the time etholakala kubantu abanoshukela. So iyona-ke e-most common, kanti futhi iyona futhi enobungozi compared to i-dry gangrene. Mhlawumbe sewungathi kancane kuyona i-wet gangrene uphinde ubabhrekhele ukuthi kwenzeka kanjani khona ama-symptoms, yazi uke wa-highlight-a kancane. So-ke mawune-wet gangrene kungenzeka ukuthi uqale kube bomvu nje. Kontazi kubomvu, kubuhlungu lapha kuleya ndawo leya. Ngokuqhubeka kwesikhathi ubona kudaleka isilonda, kuba khona isilonda. Okanye mhlampe uthi mawuhamba uzwe ukuthi yazi umlenze wami ubuhlungu, ubuhlungu nje. Mangike ngathi ukuwokha nje ngafika lapha esangweni, ubuhlungu umlenze wami, qale kube bomvu, kudaleka isilonda, kube nama-blisters. Mhlampe-ke ama-blisters, amapatshuza, uma eqhuma lawo mapatshuza kuvuleka isilonda. Isilonda uthi-ke uyasi-treat-a singapholi, nomlenze uyavuvukala. Isilonda esingapholi. Bese kuthiwa unesilonda esingapholi, yes. Kusuke kuwukuqala kwakho. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi unaso isilonda ube namapatshuza lapha emlenzeni amfoma amanzi, kodwa uthole ukuthi it's just infection esesikhunjeni. Ayikakayi deep to affect ini ama-vessels. Because i-gangrene kakhulukazi suke seku-affect-e ini ama-vessels to a point ukuthi igazi alisafiki kuleyo ndawo leyo. Right. Sekuqhamuka-ke izinto ey'mbili la. One ukuthi mhlawumpe kuhlobene yini, uke wachaza kancane ukuthi abantu abanoshukela mhlawumpe makhona amathuba okuthi kuhambiselane nale sifo. But okwesibili-ke ngiyazi ukuthi kukhona abantu abasebancane, kube khona i-youth, kube khona abantu asebebadala. Ngicela uhlanganisela lezi zinto ukuthi ibaphi abantu-ke futhi abajwayele ukuthi babe sethubeni lokuthi baphathwe ile sifo lesi. So number 1 nje abantu ababhemayo, kakhulukazi nje kuyi-risk enkulu ukuthi uyabhema uyaphuza ngoba lezo zinto lezo zifike zi-affect-e ini ama-blood vessels wakho, kudala ukuthi abe narrowed. Kube abantu especially laba abajovayo, laba ababhema ama-drugs, abayijovayo ngoba bona bajova directly emthambeni, kumthambo wegazi. Odokotela umkokotelo. Mina niyafunda bona bavele bayenze lento. Awu bavele bayenze bafake directly. So lokho-ke kugcine sekudala ukuthi lowo mthambo lo wegazi ube affected, and yibona-ke usually abathola lo u-gas gangrene okuyena uyi-emergency makuthiwa nje uno-gas gangrene, kusuke ku-life or death situation.
Bese kuzoba abantu-ke abakhulile. Abantu abakhulile siyazi ukuthi nge-age ngokukhula nomzimba nawo uyaqala uya-break-a down, uya-deteriorate-a. So nemithambo yegazi nayo kanjalo igcine iya ngokuya iya-narrow-isha, so nabo bakwi-risk kakhulu. Kuzoba abantu abanoshukela-ke mase sifika kwizifo. Abantu abanoshukela kakhulu ibona abakwi-risk, kuba abantu abano-B_P, abantu abanenkinga yenhliziyo ngoba lezo zinto zizobe sey'dala ukuthi-ke kube khona ama-clots afika ahambe ayohlala laphayana emlenzeni bese kudala ukuthi ingabi bikho i-blood supply. Sure, kuyezwakala. So bese uthi umbuzo mhlawumpe sewunayo-ke manje mhlambe sewunaso lesi sifo. Ikhona yini indlela la esibhedlela enaye niyisebenzise ukusiza umuntu onalesi sifo? So kusho ukuthi ni-treat-a kanjani? Kanjalo. Ngicela lokho sikuhlanganise nokuthi mhlawumpe uxwayise abalaleli bethu ukuthi bangayivikela kanjani. Siyazi ukuthi okunye khona kunzima kodwa mhlawumbe kukhona okuncane mhlawumbe abangakwenza. Okay-ke asiqale ngokuthi siyi-treat-a kanjani. Inkinga esinayo i-community yethu Yes. ukuthi ngoba kade uchazile ukuthi umuntu uthi hayi nginombhulelo nginomelo. So by the time befika la bafika vele seku-late ngingasho kanjalo. Yes. Ideally Yes. ku-setting sekwi-setting nje normally. Yes. Umuntu uma efika ngoba kade ngichaza ukuthi-ke nake uzoqala uzwe i-pain, uthi noma uhamba uzwe ukuthi umlenze ubuhlungu. Uma uzwe ukuthi ubuhlungu umlenze okanye uthi noma uhleli nje ungenzi lutho, uzwe ukuthi hey, ubuhlungu umlenze wami akulaleki nasebusuku, uphuthuma uya esibhedlela. Yes. Within 6 hours to 12 hours uyazi ukuthi-ke in a tertiary institution-ke kodwa-ke bayakwazi ukuthi-ke noma ufike within leso sikhathi leso uma bethola ukuthi inkinga idalwe ukuthi umthambo wakho vele ublockekile, bayakwazi ukuthi bafike bakuyise e-theatre-ke bazame ukuvula lowo mthambo loyo oblockekile, okusho ukuthi ukuze kuzokwazi ukuthi kuqhubeke kwenze njani, kuhambe igazi. Preventing lapho ngaleso sikhathi usuke ungakabi-ke nesilonda, usuke usezwa nje i-pain, yabo. Yes. So ngaleyo ndlela-ke that's how they get treated, yabo. But-ke la emadadeni kwi-setting yethu, kwi-community yethu, umuntu ufika vele isilonda mhlampe umlenze wonke okanye unyawo lonke selinayo i-gangrene. Yes. Ngaleso sikhathi isuke ingasekho enye option ngaphandle kokuthi-ke sil-amputate, silinqume. Unquma-ke lokho. Ngaphandle kokuthi silinqume umlenze ngoba noma ngathiwa siyawasebenzisa ama-antibiotics. Ama-antibiotics kuwukusiza ini leyo infection esuke isikhandekile, but awasizi ekutheni alungise loya mthambo wegazi o-affected ngoba i-problem enkulu ilapha emthanjeni wegazi. If it's just infection ehamba yodwa kanjengakwi-cellulitis la umthambo yegazi ingathintekanga, ama-antibiotics ayakwazi ukuthi akusebenzele umlenze wakho ube right, isilonda siphole. But mase kuke kwathinteka ngisho nemithambo yegazi because of that infection or because vele umthambo wakho wegazi ublockekile, ama-antibiotics are not going to help you. The only option esuke sesinayo lapho ukuthi siku-amputate. Amputation-ke sizodependa ukuthi-ke isihambe kangakanani. Uma ukuthi-ke kuyenzeka ukuthi hayi mhlampe kusawuzwane nje, yabo, ucikicane wodwa, siyakwazi ukuthi ushaye phansi ucicane. Sishaye wona phansi ucikicane. Masibona ukuthi hayi vele ujoyine ombomvu. Uvele ujoyine bona. Kodwa mase kwenza mhlampe sekuthathe mhlampe iy'nzwane ey'mbili ey'ntathu, siyakwazi ukuthi bese silisika phakathi nendawo unyawo, yabo nje unyawo silisike nje lapha phakathi. Yeah. Uma kwenza ukuthi hayi sekufike nasekuqakaleni usuvuvukele, even though mhlampe kumnyama la, yabo, noma kunesilonda la kuvuvukele, but i-swelling yakho isize yafika la ekuqakaleni, lapho sekumele ukuthi silinqume ngezansi kwedolo. And then uma wukuthi i-infection isihambe umlenze wonke, ngezansi kwedolo nje yonke leyo ndawo suke sesilinquma ngenhla kwedolo-ke lapho. But nje esikhathini esiningi for ama-patient wethu esiwatholayo la emadadeni, the only option kuyi-amputation. Kuyezwakala. So i-amputation yini isikhathi esiningi kuyaye kube kuphi? Isemlenzeni kufanele ukuthi baphathe emlenzeni isikhathi esiningi? Yes, so ngenxa yokuthi i-gangrene uyithola kuma-extremities, okay, ngisho njalo ukuthi emlenzeni nasezandleni. So that is why-ke sizokunquma umlenze okanye nasesandleni kuyenzeka.
Thole ukuthi mhlawumbe sizonquma lowo munwe loyo okanye sinqume ingalo ngenxa yokuthi yena-ke i-gangrene ibisisethile lapho. Ngiyacabanga nje sowutshela i-patient ukuthi i-solution esinayo manje ukuthi kumele sinqamule unyawo. Kunjani ama-patient kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi mhlawumbe cause I think kumele understand ukuthi kungani kumele kuze kufike lapho. Take me through ukuthi kuyaye kube njani kuleso sikhathi. Kuyaye kube nzima kakhulu kwayimanje nje sinomama nje othi nje umlenze wami ningawuthinti. So kuyaye kube nzima uthole ukuthi omunye unethemba lokuthi usazoba right ngoba ufikile mhlawumbe umakhelwane wakhe ekhaya yena wayene-cellulitis. Yes. Wa-treat-wa ngama-antibiotics waba right. Lokho kukwesikhumba infection nje yesikhumba. Kodwa ngithi ngenile ukuthi mhlawumbe i-wet gangrene cishe kufana ngithi mayifika mayisaqala. So yena uthola ukuthi naye umlenze nawo uvuvukele unama-blisters uphuma amanzi anukayo bese athi hhayi mina nje umakhelwane wami bamtreat-a ngama-antibiotics waba right nami ngisengaba right. A-fail uku-understand ukuthi ngisho imithambo yakhe yegazi isi-affected. That is why kwengasheshi ukuphola yena. So omunye noma azothi-ke ake ngihambe mhlawumbe ngiqale kubaba uNdlovu, ngiqale kubaba uGumede. Ngiyazi ukuthi hhayi uzofika anginike izinto lapha. Niyasebenzisana yini nobaba uNdlovu mhlawumbe? Asikaze nje sibabone. Asisebenzisani nabo, asikaze mhlawumbe sibe ne-encounter nabo ukuthi kwenzeka kanjani esimeni esikanje. Okay, no kuyezwakala. So mhlawumbe sesiyaqeda manje ngenxa yesikhathi. Sesiyaqeda mhlawumbe unga-advise uthini battery. Please charge. Kubaluleka ukuthi bahambe baye emtholampilo especially umuntu bangabe egula ngoba sometimes siyaluza sometimes ukuthi siyi-clinic. Abantu besilisa-ke thina abantu besilisa-ke ku-worse mhlawumbe sometimes ufika ngoba sewuyabona ukuthi hhayi akusekho manje yena uyabo. And futhi izifo lezi ey'ngajwayelekile kuthina ndlimnyama. So kusanzima ukuthi uphethwe yikhanda kube khona o-H_I_V AIDS, o-T_B, izifo esebey'jwayelekile and then there's izifo lezi kade zikhona ukuthi phela manje sesiba-exposed manje. So ungaba-advise uthini abantu kakhulukazi ngokuvakashela kakhulukazi emtholampilo cause esibhedlela angivele ngisuke ngithi ngisaya esibhedlela ngizwa unyawo lami libuhlungu. Kumele ngithole imvume yokuthi ngize la esibhedlela futhi. Kona kubaluleke kakhulu ukuthi-ke abantu basukumele umtholampilo. Battery. If ubona ngisho ngathiwa wena ngokwakho ubona ngathi inkinga incane kangakanani. Kodwa kubalulekile ukuthi ukusukumele ngoba leyo nkinga encane ingaphenduka kube inkinga enkulu. Leso silonda esincane leso sukunaso leso uthi hhayi vele ayisizophola ngihleli ngiba nazo iy'londa zihlale y'phola yabo. Kanti leso uthola ukuthi hhayi akusesiso-ke le nhlobo le ejwayele ukuthi iphole. So ngingasho ukuthi kubalulekile nje whatever problem oyizwayo encane bazokwazi uma ufika eklinikhi ukuthi okay le problem yakho ngazathi idinga ukuthi ifakelwe iy'buko more. Bese bakuthumela la kithi-ke la sofike-ke thina bese siyaku-check-ela khona ukuthi ngempela kubucayi kangakanani sikusiza kanjani. Kuthi-ke laba ababhemayo kumele bazame Nkosi yami ngayo yonke indlela to try and stop. Kunzima but banciphise. Phela ngithi uqala ngokunciphisa bese uyayeka. Hhayi ngoba kunzima bese bengenile. Battery. Ngoba Please charge. kuyi-risk nje iyona number one risk affect imithambo yegazi. Ukuthi laba abanoshukela-ke umuntu enze sure ukuthi-ke i-treatment laba abanezifo nje kungasese ushukela wodwa-ke ngisho no-B_P nezinye izifo umuntu enze sure ukuthi i-treatment yakhe uyayithatha ngendlela ekumele ukuthi ayithathe ngayo. Enze sure futhi ukuthi ushukela wakho u-controlled. Manje sesinemishini-ke okwazi ukuthi uyi-check-ele ngayo ekhaya. U-check-e ishukela ekhaya, u-check-e u-B_P ekhaya. Uma ubona ngazathi hhayi ngazathi uphezulu usheshe uhambe uye emtholampilo okanye hhayi ube phezulu ngajova kodwa kwangangisiza usheshe uhambe uye emtholampilo yabo. Ukuze si-prevent-e nje into ey'gcine mhlawumbe sey'fika ko-amputation khona. So amputation seyenziwe iyaphela yini le shandizi uma ngabe sekunqamuliwe unyawo noma mhlawumbe izobuye ibuye? Okay, so battery. amputation Please mase charge. siyenzile
most of the time. Angithi ngoba bengichazile ukuthi sinquma la sibona khona Yes, ukuthi u-healthy. yeah. Yabo. So masinqume lapho esibona khona ukuthi u-healthy, siyazi ukuthi okay kuzophola ngeke ube nankinga. Kodwa kuyenzeka-ke ukuthi-ke mhlampe njengomuntu onoshukela, ngithi iy'londa zalabo bantu ay'sheshi vele Yes, ukuphola. yeah. Uthole ukuthi esikhathini esiningi mhlampe uzoba ne-infection la sesinqume khona, mhlampe uzoba ne-infection. Lokho bese kudala ukuthi mhlampe bese simnikeza ama-antibiotics to kill that infection esuke ikhona lapho. Ngoba kusuke kuyi-infection engakhona ukuthi i-treat-eke with ama-antibiotics. Nama-wound dressing, masikudresa ukuthi okay sizofaka lokhu, sifake lokhu, sifake lokhu, nakho kuyasiza ukuthi masikufakele esilondeni, isilonda siphole. Kuyenzeka ukuthi ngesinye isikhathi yes ufikile usunayo i-gangrene yakho. And then mawufika ngoba mhlampe Low kuyisimo battery. esiphuthumayo, Please kumele charge. theatre siku-amputate. Yes. And then later on ngithi kumele sithole ukuthi kudalwe yini ukuthi Yeah, uze ube ne-gangrene. Siya-check-a mhlampe amagazi akho, si-check-e i-ultrasound Doppler, si-check-e i-CT Yes. angio. CT angio-ke izobe siyasisiza ukuthi sibone imithambo yegazi. Mm. Uma sesikunqumile kodwa sithola ukuthi-ke i-CT angio usuyayenza, itholakala ukuthi kahle kahle inkinga yakho umthambo wegazi wonke kusukela nje mhlampe kusukela la enyongeni kwehle kushone ezantsi unenkinga vele. Yes, sesikunqumile lapho mhlampe-ke ngezansi kwedolo, but still leyo problem yomthambo wegazi isekhona, still umthambo wakho usabhlockekile. Lapho into esiyaye siyenze sifonele e-Albert Luthuli kwa-vascular surgery lapho kodokotela abadila nani nemithambo yegazi. Mthambo. Sibafonele, Low battery. ufikile Please umuntu okanje charge. bese kuphuthuma ukuthi simyise e-theatre, sesiyenzile i-amputation kodwa mase senza i-CT scan sithola ukuthi inkinga yakhe ingenhla kwala esinqume khona. Ubhlockekile umthambo wakhe kusukela le enyongeni. Bese simthumela lapho senzela ukuthi-ke bakwazi ukuthi bawuvule loyo mthambo loyo ukuze nalesi silonda sizokwazi ukuthi siphole kahle. Ngoba inkinga nje lele kakhulu isekuthenini-ke kube khona enough blood supply, oxygen, nutrients ukuze izokwazi ukuthi aphole. Hey, no, siyafunda nami ngiyafunda. Sengiyabaleka kodwa ngenxa yesikhathi. Kodwa kunombuzo wokugcina engizowubuza. Abo ngifana nomuntu onesithunzi. Masilokhu sikhuluma ezinye izinto ziyavuka, yabo. So okokugcina ngicela ukubuza-ke, ngabe lesifo siyabulala yini? Yes, Nkosi yami siyabulala lesi sifo, siyingozi Low kakhulu battery. lesi sifo. Please charge. Number one, ngike ngiyihlukanise ngobungozi baso. I-gas gangrene is a dire situation. Uyafika la, the only option esinayo ukuthi sikuyise e-theatre ngaso leso sikhathi. Sino 6 hours to 12 hours ukuthi-ke sikuyise e-theatre sisuse leyo ndawo le esifile gcine simnyama. Sisuse yonke nakho konke-ke ebese kufa vele. Yes. Bese kuzoba ngoba masingakwenzi lokho i-fast ngithi i-gas kulula ukuthi i-spread fast, uyashona nokushona. Masingakuyisanga nje e-theatre usuku lulodwa 48 hours, within 72 hours singakuyisanga e-theatre kuyenzeka ukuthi ushone one-gas gangrene. Kuthi-ke mawune-wet gangrene, i-wet gangrene fine, sisuke sisanesikhashanyana 48 hours, Low 72 battery. hours Please usufile charge. siyabona ukuthi hayi vele sekukubi, we can still take lowo 3 days. Lowo 3 days usisiza ngani? Si-check amagazi akho ukuthi a-right yini, akufanele ukuthi ungaya e-theatre. Wena uyavuma yini ukuthi uye e-theatre ngoba umuntu asimuyise e-theatre engavumanga. Yes. Uyavuma yini? Umndeni wakho-ke sikhuluma nawo, nangumuntu kudinga ukuthi sim-amputate nizokwazi ukuthi nimnakekele ekhaya nimsize la adinga ukusizakala khona. Sanesikhashanyana, it's urgent. Sikwazi ukuthi siku-amputate. I-dry gangrene, it can buy you time 2 weeks to a month, ngoba yona iqala kancane kancane kancane. So sisuke sanesikhashanyana ukuthi hayi usafuna ukuyoxoxa nabantu ekhaya, uhambe ekhaya asibi nankinga ayisakudedela uhambe ekhaya. La kuqala khona ukubaleka. Abaleke engasabuyi. Yebo, angasabuyi. But-ke la ebulala khona Yes. ila ethi-ke fine, unayo Low battery. Please charge.
ngoba nayo kulula ukuthi leyo sepsis leyo or leyo infection leyo bacteria leyo kulula ukuthi ingene emthanjeni yegazi bese ispread emzimbeni wonke. Yes. So masiyenze kanjalo isi-spread-ile emzimbeni wonke isi-affect-a namanye ama-organs, inhliziyo yakho ayisishaya kakhulu, isihela phezulu. I-BP yakho isiphansi kakhulu, usuyaqala uyadideka ngokomqondo. Lapho kusuke sekuyisimo esiphuthumayo ngoba i-infection le isuke isi-spread-e emzimbeni wonke and it can kill you. No, kuyezwakala. Ngiyanikhulumela-ke bakwethu, ngicela emaklinikhi abantu nisheshe nibadlulisele esibhedlela bezokwazi ukuthi basheshe balithole usizo. Nani nihambe niye ey'bhedlela ukuze nizokwazi niye emaklinikhi ukuze nizokwazi ukuthi nithole usizo. Ungathi uma ngabe mhlawumpe ugula ulokhu uhlala because ngazuthi lento le it's a matter of life and death. Low battery. Serious Please charge. esicabanga ngayo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho dokotela. Ngiyazi ngeke sesiqede lesi sihloko namhlanje, but I just wanted to get nje ama-highlights nama-point abalulekile but sithole information eningi kakhulu. Usungagoqa mhlawumbe khona okubalulekile mhlawumbe engingakuthintanga or ini but usungagoqa. Okunye engingakusho ngizocela Nkosi yami ukuthi nasemakhaya ugogo uma nimbona ukuthi nangu une-gangrene, nangu umkhulu, cela nimgqugquzele Nkosi yami ukuthi eze esibhedlela. Futhi mase senichazela ukuthi hayi umkhulu sidinga ukuthi simnqume umlenze, cela nivume ngoba enye into eyenza ukuthi-ke bangavumi ukuthi hayi ngizonakekelwa ubani ekhaya. As much as i-physio ikhona, i-physio bazokunikeza i-wheelchair, bazokunikeza iy'nduku, Yes. kodwa i-problem ukuthi ngizongena kanjani kwi-wheelchair, yabo? Usuke esadinga lelo sizo. So ekhaya bavele bathi nje awe ngeke sikwazi. Low battery. Please charge. Manje isicathulo, ngicabangele nesicathulo Cabanga manje. lesicathulo samele singene. Kodwa-ke enye into engingayisho mhlampe-ke bengasayi-mention-anga kuma-risk factors. Okay. Since isifo lese-H_I_V sesidlangile kangaka, naso siyadala ukuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe uma usuhlalile isikhathi eside, naso bese sigcine sesi-affect-a imithambo yegazi. Kuyenzeka nakho lokho. But nje okukhulu kakhulu engingakusho-ke kubalaleli ukuthi siyanicela ukuthi uma kunenkinga nje noma ngathi uyibona incane usondele emtholampilo. Mhlawumbe ungasizakala kakhulu kunokuthi ufike seku-late esibhedlela. No, sifundile siyezwa. Siyabonga kakhulu.